Umoya oyingcwele. Oh, I haven't done this in so long. Yes. Thokozani bazalwane, thokozani bogogo nomkhulu, thokozani makhehla amahle. Shabala uyaphi? Ah ah, imanxesha, you don't want me to come and crash and burn here by myself. Ari. But yes. Thokozani bogogo nomkhulu, thokozani makhehla amahle, thokozani ngiyavuselela, ngiyavuselela kunina emakhaya. Mina nkosi yami gatsheni wenu buya benyatha ubusomluko mpongo zingelwa nina amandlovu zindle ekhaya ngomsolo belusizo uthi uzolusa umuntu umuntu amazana amaqandela ambomtheni bathi bothi amadoda. But I'm not speaking as, yeah, as idlozi today. I'm speaking more on my senior side. Gogo Hadebe. Today I'm gogo. So there's a lot of people that ask me all the time, "Oh gogo, I get so confused. Ncese, khehla." But when I'm in my position as isithunywa, uma ngisebenza as isithunywa, ngingugogo. Ngingugogo Hadebe. That is my name edlozini lami or esithunyweni sami. I'm ugogo Hadebe. Ngihamba nogogo Hadebe and she is very bougie, ugogo Hadebe. Yo, she is bougie mo girl. Yazi, I was telling one of my clients this morning, ngimhlaziyela iphupho and isithunywa sakhe is now coming up. And ngamtshela ngathi, "You know what, be blessed mekuphakama isithunywa kuqala. Thokoza, thokoza. Be blessed mekuphakama isithunywa," because isithunywa, I have a love hate relationship with it. Yabo. Isithunywa ngisithanda ngalendlela because one, asidingi ukuthi sizishise impepho, sibize amathongo, do that whole communication, sibancenge for them to come through. Isithunywa nje sizofika sithi, "Yabo lo muntu ohleli naye ukanje, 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 kanje, kanje." Over. Phumile lapho. Hence you find moya enkonzweni ihlangene nomoya. So izayoni, certain abapostoli laba abahlangane nobuzayoni. So khona amapostoli aba functiona njengamazayoni. When you go to ekuphakameni, I guess, but I'm still figuring out isimo sakaShembe. So when you go to these places, they can pull a lot of spirits at the same time ukuthi bo khona unenkinga kanje, khona unenkinga kanje, khona unenkinga kanje. Isithunywa comes, shows you 1 2 3, bese ke asisekho lapho, sesidlulela komunye, phinde futhi donse kumoya omunye, 1 2 3, siphume lapho. Mina I would, ngisahamba amasaluni, this was years ago, ngisahamba namasaluni, you would touch me, ungithinte, isithunywa sivele sithi, "Hawu, lo udlisiwe, uneyidliso kanje kanje kanje," exactly. And futhi singikhombise, like it will be like a very quick vision that feels like hours. It literally would feel like lento lena ngispende i-hour lonke ngiyibuka, yabo. It feels like time is not moving, kodwa mothi uyavuka or uyaphuma kuloko kufilisa lokho kade kwenzeka, it's been less than a minute, yabo. Ubone exactly ukuthi udliswa kanjani, kwasebenzwa kanjani, kuthathwe ini kanjani. Isithunywa leso asicucuzi, asilale passage. But isithunywa is very very bougie. Isithunywa sinono ngalendlela exaka usathane. Isithunywa sifuna ucobezele, isithunywa sifuna into yakhe ibe clean, yabo. Mina lesiphika lesimesingcolile ngisithathe ngisilahle lapha. I just can't even stand to look at it, yabo. I can't stand to look at it. I don't want to touch it because ngicika ukuthi mhlawumbe sinensila la emqaleni, ngivele nginyane, yabo. Isithunywa will require, and angifake icathulo, yabo. Me being in shoes, inyawo zami ziyavuvukala, ziba buhlungu, and isithunywa will want me to wear shoes and be like, "Today fanele sibe muhle, yabo, fanele sivuke Sigeze 3 4 ekuseni and I'm like, kuvuka uShabalala la ngo-4 ekuseni bese ngicongenzela amanzi okugeza. Isithunywa, yabo. So that's what we're focusing on, and I wanted to just obviously enlighten a little bit on the things engangibuzwa zona kakhulu when it comes to isimo sesithunywa. And I've heard a lot of izinto when it comes to isithunywa that ezingangenzeli sense and that I do not believe, yabo. But umuntu nomuntu nendlela a-understanda ngayo. But for me, from experience, because ekhaya, I think I've had this conversation, ekhaya kusindisiwe, yabo, ekhaya kusindisiwe. Ukhulu wami wabalekela idlozi lakhe, wabalekela intwaso, yangamhlukumeza because of isithunywa, of which isiyamhlupha manje, but that's a whole other thing that we're not going to get into. But ukhulu wami wabaleka, uma for years esebenza ngesithunywa, just ukuthi idlozi lakhe manje libhilitile, lime ngobhozo, lime ngobhozo, alisafuni lutho idlozi, yabo, because isithunywa uyagida, yabo, so uyahlabelela. It's almost like usebenza ngedlozi, but you're not, uyabo, because mongena enkonzweni ngifike ngigide, so all those movements, dansa, yabo, kuba nalokho umnyakazo owenzakalayo when it comes to isithunywa. The way when you go to, yabo, lamasonto lawa, even though asindisiwe, but yabo nje amatendeni, yabo, yesabeka yonke leyo nto, lawo masonto kanjalo. I'm sure niyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Those churches, kuyagidwa too much, yabo, kuyagidwa, kuyacula, kuya or kuyahlabelelwa, and it almost makes you, and abantu bayaprofethwa lapho as well, so it almost makes you activate idlozi lakho in a sense ukuthi libe comfortable, litshela ukuthi liyasebenza, libe lingasebenzi, yabo, litshela ukuthi no, ngiyanyakaziswa, ngiyanyakaziswa, kanti lutho, uyabo. So that's why there are certain people that uthola ukuthi ubuza ukuthi kodwa lo uhlale so many years, why sekuvuka manje idlozi selithi lifuna lokhu, lifuna lokhu? It's because you are functioning as umuntu olaphayo, because wawuthandazela abantu, usebenza abantu ngamanzi, yayibona lezo zinto kanjalo, imisebenzi yezithunywa, to the point where it seemed like uyasebenza ethongweni, uyabo, kanti awusebenzi. Because another thing, depending on ukuthi isimo sakho sikanjani, idlozi nesithunywa kuyadedelana, uyabo. There are times where isithunywa sami sizo give me a break, mhlawumbe lithulele, for example, mekuthi liyabona ukuthi ngishisa impepho, I'm focused on izinto zedlozi, kungena umntwana udinga izinto zedlozi, so isithunywa sami sipause. And then there are times where idlozi lami lizoma kancane, isithunywa sami senza umsebenzi walo, because based on umuntu ongenayo, right? So izinto ey'kanjalo with most people abaney'thunywa nedlozi. I'm not speaking for everybody, angikhulumeni nje wonke umuntu, but isithunywa nedlozi kuyakhona ukuthi kudedelane, ukuthi lo enza into afuna ukuyenza bese lo enza into efuna ukuyenza. So bayakhona ukuthi badedelane kanjalo. So that's why certain people uthola ukuthi for years and years and years bangahlushwa izimo zedlozi, yebo, because bebeney'thunywa, so iy'thunywa zabo beyisebenza, idlozi lingasebenzi. And then la idlozi selithi, "Hayibo, phela nansi iminyaka isihambile, sengifuna ukhamba lami, ngifuna amagobongo, ngifuna this, ngifuna that," of which that is where my mom is at empilweni, hlushwa izinto zedlozi-ke, but for years and years and years benganankinga. Why? Because she functioned as isithunywa. All right, so let me explain this real quick. Lesiphika sihlanganisa idlozi lami nesithunywa sami. As you can see, kuhlangana idlozi nesithunywa la. There are things and there are tangible objects, so khona izinto ezibambekayo ezikhona ukuthi zihlanganise idlozi nesithunywa sakho. La kulekha khona kuvela into ethile, kuthiwa awukusihlanganise lana. You understand? So sizoqala lapho and then we will speak on, ungikhumbuzise Shabalala, because ngiyakhohlwa, yabo. We'll speak on lezo zinto ey'phathekayo, and then we will speak on the various ways yokuphakamisa iy'thunywa nokuthi like how they different, yabo. So siqale la, imonedlozi nesithunywa, right? The first thing that a lot of people banenkinga yakhona, khona abantu abaphuma ephehlweni abangakaze bahlanganiselwe idlozi nesithunywa sabo, so it functions as two different people instead of impande eyodwa, of which I had that problem, but ngayilungisa-ke obviously. But idlozi nesithunywa, with me lalilokhu ngikhombisa ubuhlalo obu-blue, ne ubuhlalo obu-blue izalukwazi, and ngangahlanganisile isalukwazi sami namakhehla ami lawa sedlozini. So they kept on balokhe bengathi baya kunombango thizeni ukuthi hayi bo, ngidinga ukuthi lo mntwana aqhube umsebenzi, nalo ngidinga lo mntwana aqhube umsebenzi, mina ngimphethe, so angesizwe ngawo. So kuba nalo mmango in between your ancestors ohamba nabo because labantu abahlanganisiwe. Khona abantu umuntu uyihambela nedlozi lakhe, idlozi lakhe linesithunywa nedlozi, so uba right. Wena onomuntu omele isithunywa, onomuntu omele idlozi, ube nenkinga enkulu because those people need to be combined. You need to understand ukuthi abahlanganiswe, badla impande eyodwa, kwazi ukuthi kuphethwe impande ethile la ekhaya. You understand? So that needs to happen. So a lot of people baba nenkinga, uthola ukuthi bahlushwa isithunywa, babona into zesithunywa or isithunywa sabo siphuzile ukuqhuma, because unfortunately isithunywa sidinga two things: sidinga amanzi, sidinga inkonzo ukuze sikwazi ukuthi siqhume ngendlela. So if ungahamba amanzi, ungasonti or ungabe umuntu ojulayo kwizinto zomkhuleko, isithunywa sakho asiqhumi. Mina I was lucky enough ukuthi ekhaya ngakhula kusontwa, so njengoba ngangakhula kusontwa, isithunywa kokuyinto ehlezi ifunctiona. Yize ngangayi-understand ukuthi kahle kahle iyafunctiona, because khona amaculo ayengithinta, ngiyovuka nami ngisukume esontweni, ngihlabelele, ngigide, all those things. So isithunywa sami sasikhona ukuthi sinyakaziswe, so saphakama. So by the time ngingena ephehlweni, isithunywa sami sasivele siphakeme, sasi-visible, sasiyikhombisa ukuthi cha, ngikhona, and isona sasheshe sazonginika iy'nto zami ey'hlangene nesithunywa ngathi ngisephehlweni ngingakaphothuli, yabo. So ngathi sekufanele ngiphothule, ngilokhu ngibona, no, actually ngisengiphothulile, sengilokhu ngibona ubuhlalo ukuthi kufanele ngifake ubuhlalo obu-blue, buvela njalo to the point where la lamaphathi bizwa ngani, wrist ngesiZulu awazi now, ya le phathi le yayiba buhlungu, iqaqambe, ubone ukuthi no man, bayayifuna lento. So ngayikhulekela, ngayithandazela and then ngayifaka. Ngangumuntu ke vele wayehleze ehamba amanzi, and ukhamba ngaludla lwesithunywa. Now a lot of people aba understand ukuthi isithunywa, depending on ukuthi unesithunywa sikanjani, isithunywa siyahambiselana nokuhamba. That's why I think sengangachaza ukuthi isithunywa naso siyathwaselwa, but siney'ndlela ezahlukile zokuthwaselwa. Menibona la, I don't know if kuzovela, but it's red, ilo blue, ilo blue, ilo white, green, uyellow, maroon, ne leyo ndwangu leyo indwangu yami yey'thunywa ehlanganisa different types of iy'thunywa, ngoba at the end of the day kungaba nesithunywa esikumele esisebenza a certain type of way, but because kunamanono, uyabo, there are different types of iy'thunywa that will sometimes come through. Uthole ukuthi for example ngatshelwa kuthiwa fanele ngisabathe, but ngiyizayoni, so the only thing that I'm going to do ehlukile kwindlela engiphila ngayo ukuthi ngizosabatha, but I'll still function as isithunywa sasezayoni, as isithunywa esonta ezayoni, right? So ubuhlali obuhlanganisa idlozi nesithunywa or elilekelela isithunywa but iliyafitha edlozini, ubuhlali lobo that are these colors, right? But specifically uyellow, ublue lo, no blue lo, no white, no yellow. So those are the colors that are specific. Oh yes, no green. Ne? Those are the colors that specifically focus on isimeni seyithunywa. Lana ojazi, so yiphika ojazi that emphasize or abalekelela isimo sesithunywa sakho or into efiswe isithunywa sakho ukuze kwazi ukuthi isimo sabo siphakame ngendlela. So you'll see le indwangu kanje, izinto lezi ezivamise ukuthi iphatheke when it comes to isithunywa nokuthi how it wants to be represented in terms of into oyigqokayo. Singayigqoka into eyodwa, but ifunction ngendlela ahlukile. Khona ngibuza ukuthi ujazi wami lo blue na uya understand ukuthi owesithunywa, but what's its purpose? Ungafaka ujazi exactly onjengowami, but because ubizo lethu nomsebenzi wethu esithunyweni awufani, you need to get that answer from ithongo lakho or isithunywa sakho. Sikhona ukuthi sifike sikutshele, sithi, "Okay, look, mina as isithunywa ngenza ukuthi," because kukhona nethusi, right? Ithusi lami selilidala. Nanti ithusi lami, ne? So leli leli lu size 2, I think size 2. Emva kwaleli leli lide, so lezi ezinsimbi, ne? So lethusa lami, wathi ugogo mina efike nginika, wathi uzosebenzisa lethuse mase amandla akhe esephelele, esefikelile la sidinga ukuthi afike khona, ngiyophinde ngibuye ngizokunika elinye ithusi, yabo. So lethuse leli liyakhona ukuthi liqhube umsebenzi mengisemanzini, abantu ngibabambisa lona, ngibakhulekise ngalo, yabo, bakhona ukuthi bathandaze, baphakamise isimo sabo senzakalayo when it comes to isithunywa. Lo jazi blue lo wami, umsebenzi wayo ukuthi umele isiprofetho. So mengiprofetha noma ngiyogeza umuntu emanzini, ngikhona ukuthi ngiphakamise imoya yakhe, ngidinga lo jazi lwayami. Mingizosontisa, njengoba sengiqalile ngisontisa manje, I finally opened up a church. Ukuthi kwenzeka kanjani lokho, Nkosi uyazi, ngoba ke kunzima, shame. Ubizo uvela ubizwe ungekho prepared, kodwa ngoba bese ngiguliswa indaba yokuthi angifuni ukusontisa, I've started to church. But yeah, so lela jazi ngizogqoka mekuthi esontweni fanele ngiprofet abantu, fanele ngishumayele, kumele ukuthi ngiyogeza umuntu empophomeni. So that is ujazi engiwugqokayo, yabo. Ngisho sibe ngawufaka, but angivamisile. Ku-rare ukuthi ngifake lela jazi mengiyogeza umuntu esibeni, but ngilifaka mengimisa umuntu empophomeni, ngidinga ukuthi ngiphakamise isimo sakhe sesithunywa, ukwazi ukuthi kuhlambululeke isithunywa sakhe, siqhume ngendlela, then ngifaka lo jazi. So that's its function. Lesiphika lesi, umsebenzi waso ukuthi mengikhona ukuthi mekuyinkonzo, yabo, mekunento ehlangene nenkonzo noma ehlangene nokuthi ngiyohlambulula umuntu, ngifuna ukuhlanganisa idlozi lami nesithunywa sami, because lo muntu loyo specifically udinga leyo nto leyo ekufanele ukuthi mangiyenze through idlozi, through isithunywa, ngokuhlangana kwako, then ngifaka lesiphika lesi. Khona ujazi futhi engikhonjiswa wona ekufanele ngikwenze ohlanganisa idlozi nesithunywa. Khona ukuthi menginisela, uthola ukuthi ngimisa ukuhambe lethwasa edinga lo jazi specifically. Akakwenzeki ukuthi kube khona ithwasa edinga lo jazi, kodwa mase sekufika isikhathi ukuthi ngikwenze lo jazi loyo, then bayongitshela, ngoba banodlama abantu bami, bazothi, "Hey, hey, hey, sukuma, cela uyokwenza lento namhlanje, because uyeza lo muntu lo odinga lo jazi lo, usikwazi ukuthi siqhube umsebenzi." So it's having to understand izinto ey'kanjalo. Nentambo idlala umsebenzi wayo. There are things ey'thunweni ezidlala indima. Bese-ke sifikelele la, ne, ey'nkambeni, which I think is the most important in understanding isimo sesithunywa, ukuthi ngokuhlukahlukana kwaso siphakanyiswa kanjani, ne? The first, isithunywa esihambiselana nedlozi, ubuhlali is always involved. Ubuhlali abusali. Monesithunywa esihambiselana nedlozi, uzobona ubuhlali, uzobona uyellow, uzobona uwhite, uzobona ublue, uzobona ugreen, uzobona Ya, uyellow, ugreen, uwhite, ublue, blue. So labo blue, mawunesithunywa esihambiselana nedlozi, those are the main colors okuyibona. Already not so much, yabo. Already noma angikwazi noma ukhona ubuhlalo be-maroon, I don't know, but not so much. But nje white, blue, lo blue lo, uyellow no green, those are the main ubuhlali ozobona. So umuntu ozokutshela ukuthi awudingi ukuthwasa, ufaka ubuhlali kodwa ukhonjisa ubuhlali, awudinga ukuthwasa or awudinga ukudla izinkamba, asingafiki ekuthwaseni, but awudinga ukudla izinkamba, unesithunywa, fanele uphakamise isithunywa, lies. Isithunywa esihambiselana nedlozi siyoba nobuhlali phakathi without fail. So uma ubona ubuhlali, understand ukuthi isithunywa sakho sihambiselana nedlozi. Uyayizwa lento? If isithunywa sakho or ujazz wakho noma isiphika, anything ezokukhombisa into ehlanganiswe nengwe. Khona umkhulu owayefikile yo weeks ago, a couple of weeks ago, about 2 3 weeks ago, wayinojazi. Lo jazi lo une part la kune ekune kunengwe khona, so kunendwange kanje, kodwa akadlile igobongo, kodwa kuthiwa unesithunywa kuphela. Isithunywa sakhe sihamba nedlozi. Ngeke ukhonjiswe ujazi that is that specific, that includes an element yedlozi, kodwa wena awunalo idlozi. Ayikho leyo nto, alright? So udinga ukuthi uzidle inkamba, whether uzugcine egobongweni, whatever stage ozugcine kuyona, kuzodependa kwabantu bakho, right? So ukhamba lakho, speaking on iside lomakhosi, angazothokoza ukuthi benze kanjani, but speaking on iside lomakhosi, udla igobongo. Igobongo lakho liba nezinkamba, umndiki, umndawe, isithunywa. Fanele ubahlanganise labantu. Mekuthi nentwaso phakambi phakathi, izo include ukuhamba ledlozi, uyabo? So inkamba ziba bo 4. So if ihambisanana nentwaso, then inkamba ziwu4. But if you just doing i stage le legobongo, mhlambe ukuthi it's i umndiki, imndawe, and then kube isithunya, then inkamba zakho ziba bawu 3. Yes, I'll save this video, yabo. So iy'nkamba zakho ziba bawu-3. So you need to understand that, because abantu bayarojwa because they don't know, yabo. And lezo iy'nkamba, please bazalwane, ngicela ukuthi niyeke ukungitshela ukuthi nidla amagobongo. Mingithi awudlile igobongo, bese uthi udlile, ungitshela u-7 days. Alikho igobongo la 7 days. Please, cela niphume. I hope ukuthi you guys share this and reach it reaches people, bakhohlwe indaba ya 7 days. U-7 days usungimla, usingumla. Mengithi ngiyamhlolela umuntu, ngithi, "Why ungayidlanga igobongo lakho?" Athi umuntu, "No, ngalidla, ngalidla kwaku 7 days." Alikho igobongo la 7 days, never. Ngafa, ngafa, ngafa. Alikho igobongo la 7 days, alikho igobongo la 2 weeks, alikho igobongo la 1 month. Igobongo ongazulidle la 1 month, mhlambe mekuthi khona isimo esithile, futhi uzokhonjiswa wena, ngeke utshele umlaphi, uzokhonjiswa wena, basho ukuthi yo bazotshela wena mntwana wabo ukuthi ngicela ukuthi siphume kule nkambo singene kulezi because of this reason, yabo. Noma bazokutshela ukuthi le nkambo azikho right, asiyekeni, whatever the case may be, bazokutshela. Alikho kodwa igobongo 7 days, 2 weeks, 1 month, no such thing. Mokuthi umuntu oqalayo ukudla izinkamba, uyabo, then iy'nkamba zakho zibo 3 months. Mekuthi, oh yes, another way ungadla khona igobongo for 1 month, mekuthi wakwalidla igobongo leli lomndiki nomndaba, walidla u3 months, and then base bayakukhombisa ukuthi sicela ungene entwaseni, then bese uyangena ke entwaseni ke, usuliphothulile leli gobongo, then ke bese usufaka iy'nkambi engake eziwu-4 or eziwu-3 depending, yabo. Lezo y'nkambi ke then ungazidla u-1 month because usuwakwalidla igobongo, sebe-right ngomndeni nomndaba, sebefuna ufocuse kwidlozi nesithunywa or kwidlozi kuphela, it just depends. But alikho igobongo la 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 1 month, no such thing. None, none, none. So njengoba ngiyiphosta le video, please never again. Uma wahlola kumina ngathi alikho igobongo, wangitshela u-7 days, sengizovele ngivala ucingo-ke manje. I cannot, because ngihlezi ngichaza into eyodwa. Angazi sebebangaka abantu abafikile mina bangitshela igobongo la 7 days. Alikho igobongo la 7 days, alikho. Ungabuza nabalaphi bangempela, hayi laba bokudlala bafike bani-charge u-10,000 for igobongo, bese-ke nina-ke nilidle lelo gobongo 7 days or 2 weeks or 1 month. Angisho-ke labo bantu, ngisho abantu abadla bathwasa ngempela ngempela, abangathwasanga u-3 months, ngoba ayikho futhi intwaso ya 3 months. But ngeke ngize ngingeneke leyo nto, kodwa bengiyichaza ukuthi there's no such things. So phume kuzona, because ithongo does not speak to you in 7 days. Ithongo needs time, because when they say, I'm sure seniyibonile lezi issues ziyagcwala ko social media, ukuthi you are, lisho kanjani, hamba kanjani, you are fixing generational problems. Uyayibona leyo nto? You are the gift or the product that your ancestors have been waiting for in order to fix generational problems. Uyayibona leyo? Uyikhanda kanjani ama-generational problems in 7 days? Ayikho into ongayikhanda in 7 days eyasezalweni ukuthi ogogo njengami, yiphi into asangizoyenza in 3 months? Uma wami wabalekela intwaso, ugogo wami wabalekela intwaso, yini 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 ngizoyithwasa in 3 months ke mina? Ngoba sengidlela nalabantu laba ababalekela izinto zabo, sengidlela bona ukuhamba. Bonke labantu ababehlele kubona sebezosuka bezoqhwagala kumina. Hayi amadlozi though, idlozi elakho, akekho ongalithatha idlozi lakho, but amandiki namandawo bonke sebeyabona ukuthi ayisade salamba lana othi siyodla kulomntwana, yabo. That's why uthola ukuthi umuntu uyasindwa lana, or uhamba ube phathi kwabalapha ethi ma wezongisinda, uhamba ne-stadium sabantu. Le stadium ilabantu bonke ababengathwasi, bese bebona ukuthi ngoba usuyathwasa sebefuna ukuzodla kuwena. That's just the truth, but ke asikho lapho. Moving on, isithunywa, yes, udlela unkamba, inkamba. So mwenza igobongo, ukhamba lesithunywa fanele ibe included mekuthi unesithunywa. Mukuthi nentwaso, uyoze uphothule udla lolu khamba lesithunywa, uhlanganisani idlozi nesithunywa sakho so that they function as one impande and not as two, because lo mango loyo, trust and believe, uyahlupha, une-stress and ukuma la, right? And then isikhona isithunywa esingaphakanyiswa ukhamba, esidinga ukuthi usenzele iladi kuphela and then baba right, uyabo. And most of the time odinga iladi kuphela, kusuke leso sithunywa uthola ukuthi ngeke size sibe umprofeti, because you also need to understand, njengoba udlo idlozi nilo bizo lakhona nilendlela ezosebenza ngayo, so does isithunywa. Isithunywa naye sinendlela ukuthi ezosebenza ngayo. So a lot of the time moyisangoma, uthola ukuthi uyisangoma and nesithunywa, isangoma siyahlola, so uzothola ukuthi a lot of the time nesithunywa sakho siyaprofetha, uyayibona? Besides ezinye iziphiwo mhlawumbe ozophiwa zona, but the main one ukuthi siyaprofetha, yabo. And isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu mhlawumbe ophiwa isithunywa, mekuthi unobunyanga, ne fanele abe inyanga, then isikhathi esiningi lo muntu uzoba nesithunywa esingaprofethi but esishumayelayo noma esithandazelanayo, yabo. Uthola ukuthi uthandazela abantu baphile, uthandazela iwasho, iwasho zakho ave isebenza because uphiwe ukunyanga. So nesisithunywa sakho siyanyanga, yayibona into, ngeyiwasho nangamanzi. So isiphiwo sakho sedlozi sizohambiselana nesiphiwo sakho futhi sesithunywa, so it will always be equal. Akekho ozoba phezu komunye in terms of isimo sokusebenza, yabo. Njengoba nginesikhwama mina sobunyanga, that's why iwasho zami zisebenza kangaka, because nginesikhwama sobunyanga. So edlozini mengikhipha umuthi uyasebenza, nasesithunyweni mengikhipha isiwasho siyasebenza. So leziphiwo lezo zizokwazi ukuthi zilekelelane, ukuthi lo mase sekhathele lo aqhubeke nomsebenzi, ngoba isithunywa sikhathala, si-rest, asihambe siyobheka abanye ukuthi ekhaya ba right. Esakho isithunywa sizodila nawe, sizophakama kuwena, sizokwenza lokho ekufanele masikwenze kuwena. So udlela ukhambi or usenzela iladi. Omunye uthola ukuthi isithunywa sakhe siphakanyiswe enkonzweni, wenza ilade enkonzweni and then kusontwe and lapho kuzobuba namaphupho eyiphika, ubona isiphika, ubona izembatho zesonto, uyabo, kuphela awuyibona enye into, ubona izembatho, ubona isiphika, then uyazi ukuthi okay, lesami siphakanyiswa enkonzweni, uyabo. So then isonto lakho, of which kuzobe yomoya, because hey, lezinye inkonzo, I don't know, ka fire fire phela impepho naye iyashiswa. It's not like ngeke uzuze uyidinga impepho, kodwa ka fire fire ngeke baze bakwazi ukuthi basiphakamise isithunywa sakho, uyabo. That is something that they won't be able to do. Uzodinga ukuthi uye kule kulamasonto lawa adila nesintu, ahambiselana nesintu, ukhona ukuthi uphakamise isimo sakho sesithunywa ngokusonta, ube nesembatho sakho esokhulekelwa, bese ke uhambe uyohlambululwa ngaso empophomeni. That's the only place ekusebenza iy'thunywa. Iy'thunywa nje uhlamba, uhlambulula into zabo empophomeni, noma mobakhipha ukungcola, ubakhipha olwandle. Umuntu wesithunywa kayisibini amadlozi laphana, kusuke kusebenza indaba yazamadlozi. Esizibeni mhlambe uzuye mhlambe moya ubhabhadisa umuntu, laba ababhabhadisa esizibeni, uyabo. But nje abantu abasebenzisa iy'thunywa zisebenza olwandle, moya omhlambulula, uyomkhipha ukungcola, umise empophomeni, moya ophakamisa isimo sakhe somoya, isimo sakhe sesithunywa, usuyosiqaqela iy'nhlanhla zayo, uyosiqaqela umsebenzi waso. Then you do it that way. Those are the ways yokuphakamisa iy'thunywa. Angisazi bazalwane isithunywa esigulisanayo, moya oyingcwele, angisazi, angazi ukuthi nitshelwani, but ngiba nemibuzo la kwama message, kuthiwa eh manje gogo, kuyiqiniso ukuthi isithunywa, angisazi esigulisanayo mina. Isithunywa siyinono, isithunywa siyinono. The only thing engayisho ukuthi engakwenza ukuthi sikuvala inhlanhla, iy'nhlanhla zakho zingaqoqoki, lokho-ke ngingakwenza, but not ukuthi likugulise isithunywa. I think the way engangachaza ngayo before, khona ividiyo engangasho kancane nje, ngangagxilile, but idlozi is selfish, isithunywa is selfless. That's why ukhona ukuthi esontweni bakuprofethe, bakuthandazele, bakwenzele isiwasho samanzi free. Ngobani? Asuke singalindele lutho isithunywa. Isithunywa sikusiza mahala ha, asifune lutho kuwena, asifuni ukuthi ukwazi ukuthi ke manje ke mawugule, ufe inyawo, ufe izandla, yabo nje. Idlozi lelo, idlozi kanendaba, idlozi lingakuginqa nemoto namhlanje ngoba lifuna ukukhombisa ukuthi le moto ohamba ngayo eyami. Manje mozohluleka ukuhlonipha mina, ngizokuginqa ngayo ke, ungalimali, kodwa liginqe ngayo imoto. Imoto ilimali iphele, ibe yini, beyond yini, beyond repairs, yini ibizwa ngani imoto? Angazi ukuthi ibizwa ngani imoto mekuthi ilimele yangabisakwazi ukukhandeka, ibe njalo-ke leyo moto. Kodwa uthola ukuthi wena awunawo ngisho imbobo kuwena, awunawo ngisho into okuwayeka ukuthi ngeke ngabe engozini yemoto. Idlozi leli li-selfish, idlozi lizicabangela lona, but that's why lifuna nemali. That's why bazalwane, mele ngisendela ama-message and understand ukuthi ngihlola ngemali mina, akukho free. But ke asikho nalapho, but just nje bengibeka nje bazalwane, because still I get messages, abantu bafuna ukulashwa mahhala. I can't, nedlozi, idlozi li-selfish. Nami fanele ngibuyisele iy'nkomo lezi engayispend. But isithunyweni ukhona ukuthi umuntu umesonta, umprofethe, umbhulele, uthi hayi bo, unenkinga kanje, noma umthatha umbeke eceleni, uthi hayi bo mzalwane, kukanje, kukanje, kukanje empilweni yakho, yebo lento, ngoba khona iy'ndaba ezingabhadlulwa nje kanje, yabo, ungavele uzindlale nje, ngoba khona abantu abahamba ney'nkinga ey'nzima ezikwenza ukuthi kuqaqambe ama-parts, uze uqaqe ukuthi gqugqugqu, uzwe iy'nkinga zabantu ukuthi zijule kangakanani. So isithunywa si-selfless, asinamona. Asinakho. That's why nginga-understand ley'thunywa lezi zanamhlanje. Umuntu akubuke up and down, kodwa uxele ukuthi hawu, sithunywa sembatho siphelele sesithunywa, ukuthi nje wemzalwane nami ngithi mzalwane, kubu amen, kubu amen, kuphelile. Cha, sekubukwana kambi, yabo nje, sikubukelana phansi ey'nkonzweni. Isithunywa sinjani? Isithunywa sikwamukela uhamba ngenyawo, uhlupheka, sikufide. Mina I think ngangakhuluma ngalo baba lo ngisemncane. Kwakhona ubaba kuthiwa ubabukhawula. Lo baba lona, every 2 weeks, yabo, shuthi kabili enyangeni, wayehlaba iy'nkukhu, enza umsebenzi, ahlaba iy'nkukhu, enza umsebenzi, kupheka ojeqe, madombolo, wena ini, wena ini, ibandla lidle, yabo. Ashumayele ethi mzalwane, usuke ungazi ukuthi umzalwane emephuma enkonzweni ukuthi unakho yini ukudla endlini na, wazi ukuthi iy'ngane zakhe zilale zidlile yini na. So uma ukuthi ufike esontweni, enkonzweni, indawo leyo la ofanele uthole khona ukuphumula, uthole khona ukuthula, ukuthola khona ukuthi umoya ujabule, ukuthi ngaba phakathi kwabantu abangibonayo, abangilekelelayo. Sicollecta iy'mali la, ucollecta ukuthi ukubaba umfundisi nomama umfundisi adrive i-Mercedes, adrive i-latest range emoto, abe ne-Range Rover, abe ne-Ford. Hey hey, amanyala. Imali eyishumi eyayikhishwa enkonzweni kwakuyimali ukuthi ikwazi ukuthi ilekelele abazalwane abangakwazi ukuthenga ukudla endlini. Ufike wena njengomama umfundisi, njengoba ngumama umfundisi, hello, njengomama umfundisi, ukhona ukuthi uthengele ibandla lakho. Uyabazi, uzobazi laba abalambayo, yabo. Ngathi ngisaka ngisasonta kagobela, ngangishumayela, ya, ngangishumayela, shocking, isithunywa sasingicindezela, sifuna ngishumayela. So mengisukuma one day ngashumayela, ngasho ngathi thina la esontweni sinesifo esimbi ukuthi sibukelana abantu phansi. Khona abantu lana abangakwazi nokuthi bazohamba bedleni endlini, abala esontweni ngoba bezama ukuzothola ukuphila, ngoba ngisho unganawo umama nobaba, but umama nobaba usuke umthola la enkonzweni. Ngisho unganabo abafowenu nodadewenu, kodwa la enkonzweni ufike ubathole. So kanjani thina abafowenu nodadewenu singakwazi ukuthi sikubone ukuthi nansi ingane yasekhaya, yase ingane yakithi emoyeni ihluphekile, ihlukumezekile, asiyilekeleleni? Inginalokho sibona ukuthi hayibo, umbonele lowo muntu ukuthi woma umlomo, umbonele lowo muntu ukuthi akaxubhile, akanayo i-Colgate, umzwile ukuthi unuka ikhwapha, akanayo insipho. Yini enzima ukuthi umthengele insipho yokuthi akhona ukuthi ageze? Yini ukuthi futhi hayi ukuthi umnike phambi kwabantu because usufuna ukubukwa. Munike eyedwa ukuthi hayi ke, dadewethu noma mfowethu, bengithi nje angikunike nakho okuncane, to be in your live video. Okay, yeah, uthi nansi insipho encane kuze ukwazi ukuthi uhlambe, uyabo, ukwazi ukuthi nje uthi ukunethezeka, because there's nothing nicer than ukuthola, yabo, uthola i-Protex, yabo, enuka kahle, uthola i-Lux enuka kahle, uthi ukugeza. There's nothing nicer than that. If uzongipha, ngazi ukuthi ungipha from inhlizweni and not ngoba ufuna ukubuka ibandla, uthi hayibo, phela ngimnikile insipho. We need to understand what is our calling esithunyweni. So le ithunywa sanamhlanje asina training as understand ukuthi njengoba ngigqoka kanje, it's not fashion. I'm not wearing it because it's fashionable. Ngigqoka kanjena ngoba ubizo lwami ukuthi mangigqoke kanjena, ngizolekelela abantu. Njengoba kuthiwa mangihola ibandla, yes, I know how to take things seriously. Ngumuntu ohlekayo, but ngiyakhona mina uku-understand ukuthi umthetho uthini. Manje most of us don't understand that and sifuna ukusileya lana, sifuna ukugqoka lezi zinto lezi and make it like it's fashion and post on social media instead of understanding ukuthi sibiziwe sabantu. Yo, this thing is making me emotional. Sibiziwe sabantu ukuthi sibizele ukuthi silekelele labantu laba abanhlwempu. So mesithatha iy'mali la esontweni, sithathe o-five, sicollecte o-5,000, because abanye bethu basonta nabantu aba-rich. Uthole ukuthi umuntu uzonikela ngo-5,000, anikele ngo-2,000, anikele ngo-3,000. Thatha leyo mali uyogrosela abantu abawu-3, ugrosela abantu abawu-4. Mina la ekhaya ngilala ngidlile. Mina la ekhaya ngiyayi-drive imoto, as much as it's a light, yabo. I'm a basic person, but ngiyahamba ngemoto. Angidingi ukuthi uma sekufanele ngithenge i-Mercedes, ngiyithenge ngamandla abantu. Leyo Mercedes fanele ngiyithenge ngoba ngiphiwe idlozi, isithi nansi imali ade usebenza, hamba othenga. Uma ngithola imali from ibandla lami, leyo mali leyo fanele ngiyithathe, ngibheke ukuthi ebandleni uba ulambile. Uba ungazi ukuthi ingane yakhe izohamba idleni esikolweni. Ngikhona ukuthi ngimthathe ngimbeke eceleni ngithi mzalwane ngitshela ngicela ukuthi mangifike kwakho fanele mina as umholi wakho ngikwazi emzini wakho ngibone ukuthi ulalaphi ngikubone ukuthi uvuka kwini khona abantu abanganawo ngisho blanket kubuye kubande la e, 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 eThekwini yabo abanganazo ngithi ingubo zokulala abaney'ngubo zokulala ey'bhobokile ey'ngane ezihamba ngamajezi aney'mbobo wena mzalwane uhlula ukuthi uthengele umakhelwane. I did this thing ngoDecember, yabo, and I'm speaking about it now, but ngoDecember I made a list, ne, ngenza ilist yabantu asebengisizile empilweni yami, yabo, abangilethela ushintsho, abangenzela iy'manga, and I've never gone back and said thank you. Ngafika ngaqala ngabathumelela iy'mali, ngathi sengibathumelela ngathi ngase ngiyafona ngithi bengifuna ukuthi ngiyabonga konke owangenzela kona, and angifuni ukuthi thank you, angifuni ukuthi uthi kumina uyabonga ukuthi ngikusendele imali. Awudingi ukubonga mina, ngibongayo ngibonga ukuthi wangiphilela wena umhlaba wawungijikele, ngibonga ukuthi wena ungenzela u-1 no-2 no-3, wena abantu bebengeke abangenzele. Kunzima bazalwane, mina I know what it's like ukulala ungadlile. I know what yo but ngiyazi mina bazalwane what it's like ukulala ungadlile and uyiqinise because uyazi ukuthi uzobe ijoke. Ngiyakwazi ukuthi kunzima kanjani ukukhula ekhaya elibukelwa phansi, ngiyakwazi. So into engayithembisa yona mina ukuthi mhla ngabe emandleni kunoma yini engidlula kuyona, mhla ngaba namandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyela kubantu, yabo, ngibonge, I will do that. Ukulinda abantu ukuthi baze bafe or ukuthi wena usu right and then uflathela abantu ababekusiza, ababengahlekisi ngesimo sakho, ababengakubukeli phansi, and then wena ngoba usu right usukwazi ukuthi every day ulale nge-KFC, every day uwazi ukuthi uhamba ama-restaurants abizayo, bese labantu laba sebewile, yabo, abasekho right, and then you make jokes about them. That pisses me off in the worst way. See, iyangifrustrate. Yo, isithunywa is very emotional, sorry. Isithunywa sijulile ey'nsebenzini zayo because liya-understand ukuzwelana nomuntu, siya-understand ukuthi umuntu uhluphekile, njengoba umuntu ehluphekile musize, yabo, minike lokho nakho kukhona ukuthi naye ezolala e-right. Yazi uyakhona ukuthi umuntu akuphe u-10 rand ujabule because uyazi ukuthi endlini bunganayo ngisho isinkwa, manje usuzokhona ukuthi uthenge isinkwa saka-Shoprite lesi sisikwayo sa-5 rand, ukwazi ukuthi ugcobele abantwana badle. I've taught my kids, ingane zami ifunda private school, ingane zami zikwazi ukuthi zithathe imali emsamo noma zithathe khona isikhwama engike ngisiphathe esihlezi sinemali, zifike zithi awu mama, i-Valentine's Day ngicela u-20 rand, ngithi anginawo time mama, phela ngibonile iningi imali laphana, zikwazi ngisho ukubala. Thokoza gogo, zikwazi ngisho ukubala, hayi mama, bese ngithi okay fine, hamba uthathe ngiwufake ebhukwini labo uhambe esikoleni. Engane zami zitshelwe a week ago, yeah, a few days before Valentine's Day. Oh, yazi sine Valentine's esikoleni, sidinga u20 rand and zidinga ukugqoka kanje. Ingane zami azinawo red and white because they don't like red and white things. Bayigqokela lezinye izinto lezi. And I knew ukuthi, yazini, bazofuna ukuthi babe bahle. So the first thing I did, ngahamba esitolo, abalanda esikoleni, saya esitolo, sathenga yonke into, ngathenga nale picnic, what nonsense ade beyifuna esikoleni. I'm able to do that manje, singakhona ukwenza khona. Ingane zabantu ezingafundi ema-private, ezifunda ku-government, kodwa sihluleka ukuphatha isinkwa ne-peanut butter esikoleni. Kodwa wena ugqoka izembatho zesithunywa, uyahamba enkonzweni every day, uyaposta on social media, but you're not doing anything for those people. Kanti ubizweleni? Masithi sinobizo, sikhuluma ngani? Yini le osuke uyibizela ukuthi mawuyenze? Ubizwela ukuthi uhambe uyokhokhela ugobela or uhambe uyokhokha laphayana, uthwase, wenza yonke into, uphume uyosle, uyofaka inzipho, uyoba muhle. There's nothing wrong with that, but ufuna ukuzipenda bese ulokhu uthi, "Oh, umntwana wedlozi," uposte, uwe lo, uwe lo, uwe lo, but ayikho into oyenzile, ayikho into ongakhonjwa uma abantu. Mina mangase ngife namhlanje, kunabo abantu abangakhuluma ukuthi siyabulaza usizo lalo mntwana. Wena yini abangayisho ngawe? Kodwa uthi unesithunywa. Abantu esifanele sibasebenze manje, sifanele siba-educate abantu laba abangena ebizweni, abaphendula ubizo labo, abaphendula iy'thunywa zabo, abaphendula isimo sabo sesiprofethi, sibafundise indlela ekuyiyona yokusebenza, because isithunywa sakho, I'm telling you now, siyaduba, sithi fuseke, kanti ngisebenzela inje nje, ikushiye phansi. Wena uhambe uyohlola kulowo muntu, awazi ukuthi lowo muntu yamshiya kudala idlozi lakhe, lamshiya kudala isithunywa sakhe, usehleli namadimoni. Mina ngimazi umuntu uthi unesithunywa, usebenza, uyisiprofethi, umthandazi, kodwa ubhizi nezinto zedlozi emsamo. It can't umthandazi unless uyisangoma or uyinyanga, unless enjengami ukuthi uthwasile, wadla iy'nkambi, uyabo, umprofethi ohambiselana nomngoma or ohambiselana nobunyanga, oba nezinto zedlozi or lezi zinto lezi ezike zithengwe manje, engazazi, ama-skulls thizeni ezihamba nomgexo zobuhlalo ongayiqondi. Lo muntu loyo kusose kwamadimoni akhe asebenza lapha emsamo. And mina I don't care, ngiyanitshela ngoba ngihlezi ngibatshela abantu befoni ukuthi ngiphuma kumuntu, ngithe ilwane lezo. Ningadudwa abantu abahamba beposta o-100 000, abaposta iy'moto eziwu-10 lana, abanikhombisa ukuthi, "Hey, ngi-right, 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 ngu-Dr bani." By the way, nami sengudokotela, igama lami seliwu-Dr T Makhanya. Incwadi iyadokotela sengiyayikhipha. Just nje I'm proud of myself. So nami ngu-Dr bani. Kodwa khona o-doctor lana, uthola ukuthi umuntu uthwasile or wenzani, umthandazo, whatever, o-doctor wathi wathi laba, umuntu akhona ukuthi umbone post o 20,000, o 50,000, o 100,000, ongabazi ukuthi baqhamukaphi. Idlozi liyasebenza, yes, isithunywa siyasebenza, yes, but khona izinto ezingazenzi. Awukhona ukuthi uvele ulale ngo-100,000 namhlanje. Umoya uyakhathala, bazalwane. Mina ngihlolela abantu abawu-4 ngosuku. By the time seku-7 8 ngilele. Yini? Umoya wami uyakhombisa ukuthi ade usebenza, ade udonsa imoya, uhogela imoya yabantu, ade usindelwa. There is no such thing ukuthi uhlolela abantu abawu-50 kodwa wena nje ufunctiona ngathi awukwazi wenze lutho. Noma ungabe uprofessional onjani, uyakhathala, umoya uyakhathala, because umoya osebenzayo. You need to understand, just because uhambile wafica imansion kadokotela ubani noma kamakhosi ubani, it doesn't mean ukuthi leyo mansion uyithole ngendlela yedlozi. It doesn't mean that. Bhekani la eniyakhona and understand ukuthi ngisonta kubani, ngoba nifike nilanda amadimoni emzini yabantu bese nifuna ukuzolashwa, nithi ngaphuma kabani, ngavela ngagula kakhulu. Asangeni-ke thina lapho, because we have these videos to warn you people ukuthi, bazalwane, understand ukuthi kuney'nkinga ekanje. Funda ukulalela umoya wakho. I understand ukuthi abanye baney'nkinga ejulile esebe-desperate ukuthi basizekale ngaso, but you also need to understand ukuthi lalela umoya wakho. Umoya uzokutshela ukuthi akumadimoni agida la, uyilalele leyo nto. Mathonga amahle. Ngoba there's a reason why sisho ukuthi kube kuhle, kube mhlophe. Izinto zedlozi, izinto zethonga, izinto zesithunywa fanele sihlale zizinhle, zimhlophe. Yabo, la akho stain, asikho istain, ayikho icashaza. Ithongo fanele ihlale injalo, isithunywa fanele sihlale sinjalo. If nike nibona abantu befaka izembatho zabo zaseZayoni noma izembatho zabo zakwaShembe ezimhlophe nalezi okhalakhala abasezayoni, if nike niyibone zinjani, asina stain, i-ayiniwe lento, yabo nje, inoChris ongasukumi phansi. That's how you need to be ethongweni, that's how you need to be esithunyweni sakho, kungabikhona into ezoyistaina, because kunzima manje mase sekufanele ubuyele emuva ulungise. Isithunywa sijulile, sinozwelo, sinothando. Asikho isithunywa esokuginqa phansi sikugulise. Isithunywa ngesiyenze leyo nto. Isithunywa kuphela sizokuvala la ebe bekuthi isona esinamandla yokuvula, yabo. So lapho siyakwenza, but musani ukukhohliseka ukuthi nizogula. Niguliswa amathongo, amadlozi. Abantu abafuna ukuthi nivule amadlozi enu. Umuntu athi, "Hayi, phakamisa isithunywa." No such. Ukuthi nedlozi unesithunywa, phakamisa kokubili, akuphakamisele ngendlela. Umuntu ongakwazi ukuthi ukuhamba lesithunywa lenziwa njani, question yourself about that person, ukuthi uzoliphakamisa kanjani isithunywa sakho ebengalazi ukuhamba lesithunywa ukuthi liyadliwa. Umuntu okutshela ukuthi 7 days udla ukuhamba, understand, lo muntu ngeke kusize ngalutho. Musani ukuthatha iy'mali zenu niyoyilahla edampini instead of doing i-research, nifunde ukuthi no, lento ikanje, ikanje. Mina ngihlezi ngiyabatshela abantu ukuthi ngeke ngize ngikulaphe wena, not because ngazi ukuthi ngizongihluleka umlapha, but ngiyabona ukuthi lo muntu akayena wami. Ngiyazazi alashwe mina, ngithi aqhubekele phambili. Noma uma ngibona ukuthi umoya wakho unokudelela too much, ngeke ngize ngimenzele lutho, then ngiyamkhipha. But you need to understand that abantu nabantu banabantu abazobalapha, and labo bantu labo kufanele bayazi into abayenzayo. Isithunywa sinokhambe, bazalwane, mekuthi lihambiselana nodlozi, mekuthi futhi idinga iladi, lizokhuluma ukuthi lifuna iladi, and amaphupha akhe akhulumayo ukuthi no, mina ngidinga iladi, angidingi ukhapha. You need to have that understanding nokuthi idlozi nesithunywa kuhlanganiswa kanjani kuze ingakucindezeli, ngoba leyo nto izokucindezela. Kuhlanganiseni, because kubuhlungu, umuntu useade waphume emngomeni, useqala phansi uyolungisa indaba yesithunywa, into efanele ngabe ilunge ephehlweni. Ungathathi nivele kuthathwa izembatho nje ziyafakwa, ayivele ifakwe. Understand the meaning behind izembatho. Understand ukuthi njengoba ngifaka kanje, kumnandi ukuposta, but posta with understanding. Wazi ukuthi uma ngase kuthiwa kuyangqongqoza one day, kufika umuntu uzokuquestiona ngalento, and angisho ukuthi kuzofika umuntu onjengami, kufika ithongo lithi manje le misebenzi yakho kade siyibuka, bese kube ngathi ushawe ngeyichitho, kanti abantu bakho sebethi sikhathele imisebenzi yakho, awuqhubi lento thina esesikubizela ukuthi mayiqhube, ngoba ubizo sikubizile. Ayikho into oyiphethe wena. Wena usibanibani wena? Njengami nguthandiwe, nguthandiwe, and lokho ngeke kuze kushintshe. But into eshintshayo ukuthi lento njengoba ngiyigqoka, ngihlonipha isimo sami sabantu engihamba nabo, ngihlonipha iy'dalwa zami as they are, ngiyabahlonipha. So ngiyaguqa, ngincenge, ngicela ukuthi, ngicela ukuthi bakhanyise, ngikwazi ukuthi ngibe usizo empilweni zabantu, ngingabi ukuthi ngifuna ukuzokuncela imali. It's not about ukuncela umuntu imali. Imali imnandi, yes, ngoba phela nathi siyayithanda i-soft life, kodwa you need to understand ukuthi with imali comes responsibility. Iba ushintsho ey'mpilweni zabantu, because isithunywa ubizo lwayo loyo, ubizo lwesithunywa ukuthi you give back, you help other people, ulekelela abanye abantu, ukwazi ukuthi ubakhiphe ekufeni. Manje uma uzobe isithunywa esibuye sibukelana abantu phansi, liy'tshele ngoba wena ukwazi ukufaka ihili, ngeke sikwazi ukudelelwa ihili lakho, ngeke sikwazi ukudelelwa ikhavela yakho, ukuthi uyini, uyini, unani, it doesn't matter. But understand ibandla lakho, because some of us sibizela ukuthi sibe namabandla, or we run amabandla, or we in positions emabandleni, because umuntu onesithunywa uyahlonishwa ebandleni, because kusuke kwazi ukuthi umsebenzi wakho ukuthi usebenza labantu abala kuleli bandla, bayaprofethwa ngenxa yalo muntu lo khona onesithunywa. So ubizo leli ukuthi sikwazi ukuthi silekelele abantu. And I guess mengikhuluma lezi zinto make helps me understand ukuthi why ngibiziwe, kuthiwa cha, sicela ulivuleke leli bandla lelo, because badinga amathonga, ayabona ukuthi khona abantu abadinga ukuzokhoselwa la ekhaya. But ke asifani mesiphila. Ngiyathemba ukuthi mathonga amahle ni right, nina zidalwa, nina bazalwane, nina abantu benkosi, nina manono, nibe right. Siyobuye siqhube lengxoxo, introduction to isithunyweni. Sisazojula kancane nje before siqhube phambili, sibuye sishumayezane, sikhona ukuthi sishumayezane, sikhulisane, kube kuhle, kube mhlophe. Ngithi manithokoze bazalwane, kukhanye.